ngicela ninginikezeni uSithembile i-mic. Hawu Sane, ngicela uhlale lapha Sithembile. Angifuni ukubheka ngala, ngicela uhlale ngala. Susu Sane, ngcono uSane ngiyazala imali. Niyoyilungisa eminyango. Hallelujah. Numeri chapter 13. Numeri chapter 13 ngicela ungifundele Sithembile uverse 30. Numbers chapter 13 verse 30. uKalebi wathulisa abantu phambi kukaMose wathi masenyuke khona manje silidle ngokuba sinamandla okulinqoba. uCaleb lithi iBhayibheli wathulisa abantu emva kokuthi uMose ethumele inhloli ukuyohlola izwe ababeya kulona izwe laseKhanani. Lithi iBhayibheli niyayazi indaba labantu abawu12 abathunyiwe babuya abawu10 bathi hey weMose siyasaba sibone lapha imdondoshiya abantu abanamandla bathi sithe masibabona saphenduka intethe. Nikhona abazalwane? Kodwa lithi iBhayibheli kwakhona amadoda amabili uJoshua noCaleb bona banikeza ireport ehlukile kuneyabanye. Sanibonani bazalwane? Lithi iBhayibheli uCaleb uzwakala ethulisa abantu ethi noma ngabe abanye bathi basibone sizintethe kodwa lithi iBhayibheli yena uCaleb uthi masenyuke sinyukele khona manje silidle ngokuba sinamandla okulinqoba. Oh hallelujah. Ngazo ukuthi uCaleb wayekhonze Ark Fellowship Center International ku-2026 siya onyakeni of taking over. Awusanibonani bazalwane? Ngesikhathi abanye besaba ngathi uCaleb wayethi asihambe siyowudla umzila. Kulonyaka sizoqala ka-2026 alifuneki igwala, kufunakala abazalwane abanesibindi. Awu haleluya, abazothi asiye silidlizwe ngoba ziningi izinto ezenzakalayo eminyango. Inkinga ezenzakala eminyango zenziwe ukuthi abantu abasiholayo eminyango abantu abangakholwa. Awu haleluya. Awumagine mangase kuthiwe abantu abaphethe lezi inkampani kahulumeni laba sihleze sifunda ngabo ukuthi bayakhwabanisa, kungaba abazalwane. Akukho ukukhwabanisa okuzoba khona ngoba abantu abaphethe izikhundla eziphezulu abazalwane. Namhlanje ngizokhuthaza abazalwane ukuthi asingeneni silidlizwe. Asilidlizwe bazalwane. Hallelujah. Lithi iBhayibheli imveli ilindile, imveli iyaviva, ivivela ukuthi amadodana kaNkulunkulu abonakalise. Haleluya. Inkinga abantu abanazo eminyango, isolution ikhona kunina abazalwane, isolution ikhona kunina. Inkinga yenu ngisho emsebenzini la enisebenza khona nibhizi nicazulula inkinga zabantu abajolayo engabe uthatha over njengomzalwane osindisiwe. Ngekubonakala umzalwane osindisiwe busy exazulula inkinga za boyfriend no girlfriend emsebenzini. Phuma enkingeni so boyfriend no girlfriend, lungisa izinto. Akuzogulayo phethwe ikhanda. Lithi iBhayibheli shall lay the hands upon the sick and they shall recover. Ababe kwizandla abantu basinde bese beyafakaza ngalo uNkulunkulu wakho. Uma abantu bekubuza ubatshe sidla umzila. Umzila udliwe bazalwane. Phume indabeni, phume exokozeleni okwenziwa abantu. Wena idla umzila la uhamba khona. La amatho nyawoleni niwabeka khona. Uyazi abantwana bakaIsrael kwakungafunakala ukuthi balebe bethandaza kuNkulunkulu becela ukunqoba ngoba lithi iBhayibheli la ababeke khona amatho nyawo lapho loyo ndawo leyo sebeyidlile. La unyathele khona sewuyidlile. Matthew chapter 5. Ngoka Matthew chapter 5. Umphathi wami uNjomane avele la khona ukuze anginikeze isign. Mase kunjalo ngingadonsi ngoba ngiyawezwa amandla. Hallelujah. Hallelujah. Inamandla nayo imic le yenza ukuthi
amandla. Hallelujah. Matthew chapter 5 verse 13 sithembile. Uyivale ku15. Nina ningusawoti womhlaba. Kushiwo nina njalo. Lithi iBhayibheli ningusawoti womhlaba. Ningusawoti womhlaba. Ningusawoti womhlaba. Lo muntu ohlala eduze kwakho uhlela usawoti. Kuhlela usawoti. Kukhona into ebonakala awubayahlekana abazalwane. Uhleka usawoti ohlela eduze kwakho. Usawoti into ethatha njengento cheap kakhulu. Ithatha njengento engena value. Hallelujah. Kodwa into emnandi ngosawoti une influence. Usawoti une impact. Hallelujah. Usawoti njengoba kuzodliwa nje manje, uma ukudla kungenawo usawoti kuzobe kukumbi bonke lokho kudla lokho. Abaphekayo bathi amen lapha emabhodweni. Ngisho umuntu kubaluleka kasawoti. So lithi iBhayibheli nina ningusawoti wase-Ark. Lisho njalo? Lithe nina ningusawoti wase-Ark? Womhlaba. Singusawoti womhlaba. Ngamanye amazwi ubusawoti bakho abungagcini ukubonwa yilabantu onabo enkonzweni. Kodwa ubusawoti bomhlaba bonwe yini ayizwe. Izwe lihlukumezekile bazalwane. Izwe libhitha. Izwe bazalwane libhlungu. Izwe lidinga usawoti. Amen. Thiwani sithembile. Kepha uma usawoti edumele. Kushiwo wena njalo? Ubusawoti bovuswa ngani na? Ya. Akusasizi lutho. Kuphela ukulahlwa ngaphandle anyathelwe ngabantu. Uma usawoti usewu-expayile. Usawoti sewu-expayile. Ngisho uthi uyawudla kube engathi uthi mawuthi bengathi hayi i-grandpa. Hallelujah. Uthi hayi usawoti nje uthi akuwona usawoti. Impuphu. Sewu-expayile awusena value, awusena influence. Lithi iBhayibheli akusasizi ngalutho lokho kuphela ukulahlwa ngaphandle. Sure. Uyazi nikhona abantu abahleli la ababahosawoti bazibalahlwa ngaphandle. Ngisho la mina angisho kwelinye ibandla. Ngisho la sebabahosawoti baze ba-expire. Ngesizathu sokuthi ubusawoti baba bafuna ukubusebenzisa. Nikhona abazalwane? Ubusawoti baba bafuna ukubusebenzisa ngoba la ekufunakala khona usawoti vela mzalwane. Uzoba usawoti. Thiwani sithembile. Nina ningukukhanya kwezwe. Lithi iBhayibheli ningukukhanya, ya? Umuzi owakhe entabeni ungesitheke. Ya. Nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha. Kodwa usifaka othini khona siyabakhanyisela bonke abasendlini. Ayikho into epowerful njengokukhanya. Ukukhanya abazalwane ngisho ngathiwa kudark kangakanani. Kodwa mase kufika isikhathi sokukhanya, ukukhanya kuyafohla. Amen. Ngisho ngathiwa kumnyama kangakanani, uma sekufika ukukhanya, uyazi ukuthi ke ngesikhathi belungisa indaba kaGesi, ke kwathi ukuba mnyama, ngibona nje umkhize uvula amablind amabili nje. Kwavele pha kwakhanya. Ngoba ukukhanya mase kufikile umnyama buyayibalekelela bona. Hallelujah. Wena njengoba ukholwa nje usindisiwe, uphethe ukukhanya. And la ufika khona awuzocasta amademoni, awuzocasta imimoya, amademoni nemiboya, ipresence yakho ayibalekelela yona. Ubukhona bakho ibona obushintsha izinto. Hallelujah. Awumagine ngolunye usuku ke kuse kodwa kungasi. Ngoba lokukhanya kukhona akubona ukukhanya okuveluzwa ilanga. Angithi nyazi bazalwane. Lokukhanya okukhona kukona ukukhanya ngoba ukukhanya kwabakhona ekuqaleni uNkulunkulu engakolidala ilanga. Kodwa ukukhona kwasekukhona ngoba yena hallelujah omdala kuneyinsuku umlomo ongathethi imanga wathi let there be light, wathi makube khona ukukhanya kwaba khona. Ngamanye amazwi mase kukhona ukukhanya noma ngabe umnyama bonakala bunamandla kangakanani kodwa mase kukhona ukukhanya ubumnyama buyahlehla. iBhayibheli ke lithi wena loyo.
iBhayibheli lithi wena ukukhanya. Nikhona abazalwane? Ngisho emsebenzini la usebenza khona, ngisho kuthiwa kwenziwa ama year end function, uyakhona lapho ungabonakala ikhanya sewuphethe isavana. Phela wena ukhanya wena. Nalabo sebenza nabo abangakholwa bathi bewadla amasavana babe bebuka wena ukuthi wenzani wena. Uma nawe sewubonakala usuyibambile. Ukukhanya kwenzakala njani? Fana babona ukuthi ukhona umuntu odiscipline, ukhona umuntu okwazi ukuyithiba, othi noma ngabe uattend year end function yasemsebenzini baphuza bonke yena kodwa akaphuzi. Hallelujah. Ngikhona la ngoba sisemsebenzini phela siyasebenza. Umcimbi wasemsebenzini kodwa utshwala ngibuthinti. Angibudlulisi ngisho budlulisa kuthiwa udlulisele angibuthinti. Because the Bible said thou shall not. Alifuneki ikholwa elithi maselihlangabeza beselihlangene nabantu balishintshe ikholwa bafa. Ngisho mina uSawoti meke wangena ekudleni, meke wangena ekudleni. Hallelujah. uSawoti ufika ulethe taste. Uwena nje uSawoti. Why mangintshontshe emsebenzini nawo untshontshe? Why mabeqoqa amaqatha lapha eKFC osebenza khona na uqoqa ufake esikhwameni? Cha, yeka Sawoti yeka. Thenga wena Sawoti, ungancama uyocela idiscount ongcono kodwa thenga. Ngoba wena uSawoti awukwazi ukushuma ezabantu batshele ngoJesu mase bentshontsha nawe usuyantshontsha futhi. Awumthinta umakhelwane ngathi kushiwo wena ke. Uthi nje Mark, you remember that day Mark? Yini le wawungidlisa yona ngayilala. Fanele la ufika khona kube ne taste. Fanele la ufika khona abantu bakufile ukuthi ukhona. Awusanibonani bazalwane? Fanele la ufika khona abantu bakufile. Akuthi la ehleliwe khona asingakuzwa wena mzalwane usubizana nabantu ngamajida. Akube yibona ababizana ngonceko ngoba sekukhona wena. Angizwa. Ngithi mina akungabi wena oguqukayo ufane nabo. Kodwa akube yibona bedakwe benjalo kodwa ubuzo uthi enceko. Right. Kodwa ubona bashintshiwe ngawe wena Sawoti. Yakusebolo. Ya fake yakhe language, fake yakhe language. Abekho abantu abathanda ilanguage yabo njengama Afrikaners, amabhunu. Ayithanda kabi la. Uma ngase kuthiwa kuya ngamabhunu, singafunda isibhunu sonke la. Ngobani na? Ngoba benzela ilanguage yabo ingashabalali. Why thina sithathe yezwe kushabalethu asibize bonke abantu ngabafundisi ngisho kuthiwa babona abafundisi fika la ufika khona labo hleli nabo babiza kube idikoni umfundisi umvangelo banikeze yonke into ukuze noma ngabe bayakubona uyaqhamuka badla izinto zabo bayichithe ngoba babona wena akekho ngisho umuntu oyedwa okusabayo baze baphathise wena umentshisi Thiwe ngoba uyesiphandla ula lapha eTops kusho wena mzalwane umzila udliwe akusewena odla umzila. Next year 2026 we are taking over. We are taking over. We are taking over. Nina ningukukhanya. Lithi iBhayibheli umuzo wakhe entabeni ongesitheke. Ngamanye amazwi ngisho kuthiwa bayakucindezela kodwa awucindezeleleki. Hallelujah. Ngisho ngathiwa igraduation kuthiwa wena wedwa la ekhaya ungafundile kune graduation kodwa mase kuvulwa ngumthandazo mntaka baba uwe vela nomthandazo wakho ube namandla ube umthandazo one masters. Oh yes. Mase udla umzila usha umthandazo one masters. Umthandazo ubona behlele begqoka amajazi lapho ubone bevuma bonke ba kuthandaza wena mzalwane osindisiwe ngenzani ngidla umzila
ngedla umzila akungabi ithina sifana nezwe kodwa sizamizwe lifane nathi haleluya azame kube izwe elifana nathi uyazini ukuthi mangase ngisho kuthiwa laba abangakholwa bazenza abazalwane uyazi sophilisana kamnandi kanjani ngisho kuthiwa abakholwa bazenza abazalwane sophilisana kamnandi ngoba ke ngiyaza ukukhuthuza ngikakubamba inkunzi phela uma uhlangana nawe uthi awunceke nathi awunceke abedlulisa abebabamba inkunzi abanye wenzani ngidla umsila awungifundele amahubo 137 sithembile mahubo 137 ungifundele nje uverse 3 and 4 niyayazi nonke le kakhulukazi abadala esasifunda nabo makuthiwa ngasemifuleni yaseBhabheli kuthiwa sahlala khona sakhala haleluya kunephathi abayishoyo bathi amahabhu ethu sawaphanyeka emiyezaneni awumajini umzalwane osindisiwe ufika kwi-atmosphere ephambene kuthatha ihabhu lakho uliphanyeke lapha abezwa ngapha ngithi mina umajini emsebenzini la osebenza khona esikoleni la ofunda khona uthatha iBhayibheli lakho uthatha umculo wakho uphanyeke lapha ya uyogcina na usucula lemculo yabo usuthi abakushuthe manje mzalwane usindisiwe siyokuzwa sethi usuthi ucela abakushuthe manje mzalwane osindisiwe siyokuzwa sewuthi ucela abakushuthe manje haleluya why wena ungabafaki le umculo wakho bangene wona badle wona makuthi akacula umuntu ahlabelele lelakhe iculo whether uyaye esontweni orakayo kodwa uyifakile lento thiwani sithembile ngokuba abasithumbileyo bacela ukuba sihlabelele igama nabahluphi bethu bafuna injabulo bethi sihlabeleleni elinye lamagama asesiwe webazalwane labantu ababusayo la eminyango baxakekile ekuxakekeni kwabo bahalela wena ukuthi ubahlabelelele nje igama lika Jehova ophilayo noma bonakala be in power njengamanje kodwa ipower yabo iyashoda ishodelwa igama lika Jehova lithi iBhayibheli labantwana bako-Israyeli ngesikhathi bethunjiwe abathumbi babo bacela ukuthi sicela nisihlabelele igama lika Jehova west part bona amahabhu abo base bewaphanyekile ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu wayerectifya lento ngendaba kaPaul noSila ngoba bona babeboshiwe nabo kodwa bona into yabo yashintsha baqala indumiso bephakathi etilongweni lithi iBhayibheli ngesikhathi beshaya indumiso yabo kwazamazama aw haleluya kwazamazama ijele lonke ngoba indumiso ungayiyeki phakathi ezinkingeni zakho umhlabelele uthi yamukele indumiso uthi yamukele indumiso ngoba indumiso mawuyisa indumiso kuNkulunkulu wow Jesus uthi yena uhlale ezibongweni zabangcwele ngamanye amazwi ezinkingeni zakho wanyusa indumiso ngisho sekubonakala engathi akekho yena once wanyusa indumiso uzohlala yena endumisweni yakho and once wahlala endumisweni yakho asikho nesodwa isimo esingakuthinta indumiso inamandla bazalwane laba bagodla indumiso yabo kodwa uPaul benosila bathi asinakwazi ukuyigodla indumiso yethu lithi iBhayibheli laba abathumbi babo babefuna ukucelebrate nikhona abazalwane ngoba into yabo ayinayo icelebration lapha eminyango kwaSathane ayikho icelebration bazalwane mabefuna ukucelebrate bantshontsha izinto lakini ungabuka ngisho ama-video la koma social media ubafica bephakathi la ekucinywa khona ukoma ekudayisa khona utshwala ufice beyidonsa khona ufice beyidonsa beyirola beyiphahlaza ufice beshaya isitimela lese kade nishaya la
ngoba indumiso hawu bazalwane injabulo ayikho lapha kuyafiwa lapha lithi bacela ukuthi sihlabeleleni igama lika Jehova labazalwane babe right bakwa Israel but iproblem yabo babengayisebenzi indaba kaNkuluNkulu kodwa babesebenza indawo bathi asikwazi ukuhlabelela igama lika Jehova endaweni yokuthunjwa ngamanye amazwi abana problem noNkulunkulu abana problem negama likaNkulunkulu kodwa indawo abakuyona bathi akuyona lesidumisa kuyona hayi mntaka baba eTexini la uhamba khona umdumise njalo eTexini la ugibele khona umthandaza umcele yena ukuthi akahambe nawe endleleni noma ngabe kuphi la okhona uNkulunkulu khona ingakho ethi ngisho ungadlala icansi endaweni yabafileyo uthi I am there because uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu okhona yonke indawo laba babethi hayi lo nkulunkulu silicula leli gama eSiyoni manje kukhona eSiyoni la hayi bazalwane mina ngiyaye ngisho ukuthi labazalwane bakwaIsrael bayeke ithuba lokudla umzila awumajine mase sihlabelela sonke sesihuba sonke noma ngabe umuntu akakholwa kodwa usuke ephoqeleka ukuthi akangene kulomhlabeleli uyithi ayithole naye sehuba ngiyacabanga mina abazalwane ukuthi labantu bakaIsrael kube bathatha amahabhu abo bawabeka la badlala zonke izinto zabo bahlabelela bacula ngisho abathumbi babo babeyojoyina iculo labo baye ukudla umzila Deuteronomy 11 verse 10 sithembile Deuteronomy 11 verse 10 Ngokuba izwe ongena kulo ukulidla alinjengezwe laseGibhithe enaphuma kulo ngithi mina lo 2026 esiya kuwo awunjengo 2025 lo kade ufukuza ngawo u2026 awuzoba njengo 2025 la kade usebenzisa khona ikhwepha zakho ngithi mina u2026 awuzofana no2025 la ukade uboleka khona imali ngala ukuze ulungise izinto ngapha sijulukile ngo2025 kodwa now 2026 thiwani Ngokuba izwe ongena kulo ukulidla alinjengezwe laseGibhithe enaphuma kulo Yes Lord lapho wahlonyela khona imbewu yakho eGibhithe babelima babesebenza abantwana bakwaIsrael babefukuza babehlukunyeza abantwana bakwaIsrael kuthiwani wayinisela ngonyawo lwakho njengesivande semifino bekusebenza thina lapha eGibhithe ngesikhathi singakholwa bekusebenza thina iyayibe inkingi into uzusiste ethi ngesikhathi ngisasezweni ngingakokholwa ngangingayisweli airtime ngangiyithola mahali airtime ngangithola ama data mahali ayikho into yamahala wawukhokha khokhele ama data ka30 wawukhokha ezweni wawukhokha ayikho into yamahala ukuthi abakaze bakutshelwa ukhokha ngani kodwa wawukhokha so ungalibela usikhoshela ngokuthi usasezweni wena wawuphila kangcono khohlwa yizwe wawufukuza abantwana bakwaIsrael babehlukunyezwa kwakusebenza bona eGibhithe mhlawumbe nalama pyramid angaka lapha eGibhithe mhlawumbe ayakhiwa yibona babehlukunyezwa babefukuza bazalwane singakokholwa sasifukuza zingcono ingane zethu siphelile thina siphelile o11 siphelile bazalwane siphelile sasifukuza igazi kwakuphumelakho igazi kwakuphumelaka kwakukhishwe elakho bakufaka into wawuzwe ngathi yasebenza make kwathi ukuncinza bangakutshela sebasindiswa mase silanda amanzi ebattery kulandwe nje insizi yebattery lapha yana uthiwe kancane isiyancinza iyasebenza lento wawufukuza kwakubeqezwa wena usasezweni kodwa namhlanje igazi lika Jesu laphalala igazi lika Jesu laphalala lehla igazi lika Jesu sahlanzwe ezonweni sisasezweni kwakuhlatshwa thina manje sinento yamahala manje ungaloko usikhoshela ngezwe ukulo ukuthi awusebenza wena ungakokholwa
uNkulunkulu akakunika umsebenzi usafuna ukushintsha imentality yakho. Wazi ukuthi ukukholwa njengamanje usuyakholwa usindisiwe usuphilela yena yedwa. Once waphilela yena yedwa uzobona umangalisa azowenza in your life. Thiwani Sithembile. Kepha izwe eniyakulo ukulidla liyizwe lezintaba nelezigodi. Oh Jesus. Liphuza amanzi emvula yezulu. Lelizwe leli Sithembile. Lithi iBhayibheli linezintaba nemigodi. Lelizwe leli lalihlizwe linezintaba. Hallelujah. But lezi intaba ayisizwa umuntu. Ayichelelwa. Aya ufunde kahle bezwe kahle. Kepha izwe eniyakulo ukulidla. Yeah. Liyizwe lezintaba nelezigodi. Yeah. Liphuza amanzi emvula yezulu. Izo zolidla alizodependela ukuthi linqele wena limunce wena. Alizomunca wena lelo yolidla. Lithi iBhayibheli uJehova oliniselayo. Namhlanje ngiyamemezela 2026 lithi iBhayibheli nyongena endlini eningazange nizenizakhe. Ngoba nidla umzila. We are taking over. Lento uNkulunkulu azoyenza ngo2026 izobe idependele kuyena ukuphila not kumuntu. Izobe idependele kuyena uNkulunkulu ukuphila. Ngesikhathi singakokholwa before uye kwabahlolayo uqala ubuza ukuthi kuhlolwa ngamalini. Mawungena ngebakuhlolela. Nikhona abazalwa? Isangoma. Hayi khona basagida namanje. Basagida ngebakhishwe ngoba kufanele kugingwe la izilwane ukuze bakhishwe bayogida koze kushaya unyaka ozayo bethwasa ngoba kukhonto ekufanele ikhishiwe la akekho osebenzayo ekhaya ozoyikhipha. Ngicela ukukutshela mntaka baba ukuthi lo Jesu esamamkela lithi iBhayibheli bonke haleluya beza kuye bamukeliswa amandla ukuthi bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. Saba sabukhosini thina. AmaXhosa athi umntana egazi. So umntana egazi thina. Saba sebukhosini negazi lelo sinalo akulona la kamalunga kodwa le kaKristu. Manje noma ngabe yini uSathana ayilethayo sinamandla thina okwenza konke ngayo uKristu osiqinisayo. La uNkulunkulu akisa ngithi mina 2026 ipromotion uzoyithola ungalalanga. 2026 uyofetha uqashwe ungazange ugwaze. 2026 ngoba sidla umzila. No, lezi intaba ayidependelanga kubantu ukuthi bayichelele kodwa ayidependele kuNkulunkulu. Funda Sithembile. Izwe elinakekelwa nguJehova. Njomana ngazi noma uyangisayinela injomane lento yenzayo lapha. Funda Sithembile. Izwe elinakekelwa nguJehova. Linakekelwa uJehova. Ngisho bangakutshela la usebenza khona bathi kuyaqinwa mawusebenza la kuyaqinwa no batshela leli mina ngingena kulona. Linakekelwa uJehova. Ayikhali kuyaqinwa la. Ngisho bangakutshela mawami bathi indoda ayidlisi indoda iyadliswa. Indoda hayi ithi wena lelizwe linakekelwa uJehova. Ungazama ukunakekela into enakekelwa uJehova. Iproblem yabantu bazama ukunakekela into enakekelwa uJehova. Inomnakekelwayo. Once waqhamuka wena wazama ukuyinakekela uJehova uyayibukela nje. Thiwa uNkulunkulu wakho. Amehlo kaJehova uNkulunkulu wakho akulo njalo. Lithi iBhayibheli amehlo kaJehova uNkulunkulu wakho akulo njalo. Uyazi njengamanje basila uNkulunkulu ku2026 wethu. Njengoba sila uNkulunkulu uhlelemba amagebhugebhu njengamanje ku2026. Njengamanje ku2026 when uyohamba endleleni uNkulunkulu asesuse khona inkinga uqhamuke wena uhambe. Lithi iBhayibheli kwaba ukunyathela nje kwabo emfuleni iJordani. Lithi iBhayibheli amanzi avuleka.
banyathela emhlabathini owomile kanjani na uJehova andihlo lakhe luku njalo thiwani Sithembile kusukela ekuqaleni komnyaka hawu January kusukela ngoJanuary kuze kube sekuphele kuze kushaya uDisemba kusukela ngoJanuary kuyoze kushaya uDisemba awu haleluya uJehova nawe ekuwo lonyaka udla umzili uhamba naye kondoda ke yangcwatshwa kwenye ama province ekuthiwa usomatekisi omkhulu kakhulu abazi kahle bathi abazi ukuthi amatekisi ayenawo mangaki thiwa le ndoda bithi ifike kukhona amatekisi ahamba la thiwa ibikhipha isho nje kanye ithi amatekisi lawa sekuhamba amatekisi ami kule ndawo abahamba la kule ndawo sekufanele baphuthe bayothola enye indawo yenzani idla umzila iBhayibheli thina lithi sibiza izinto ezingekho ngokungathi isikhona iBhayibheli lithi we call those things that are none as if they are that they don't exist as if they exist sithina sinamandla okuzibiza zingekho zibe khona ungabothula ungabolinda ukuya kumfundisi wakhe akucelele kuNkulunkulu uyiyela wena isihenqo sethempeli sadabuka sanikwa iaccess yokuyingenela thina endaweni engcwele ngcwele sine access sayinikwa uyena lo Kristu sine access siyazingenela so lithi iBhayibheli iqala unyaka kuyoze kuyophela unyaka uyobe nawe ekubhekile sifunda iverse lokugcina kuNumeri chapter 33 verse 50 Sithembile Numbers 33 verse 50 kuya ku54 ngisho ngathiwa ke lapha emabhodweni akolungi ngiyayivala manje inkonzo benithe angidonse uNkulunkulu uthi angime emva kwaleli verse manje fanele ngilalele yena hayi nina funda uJehova wakhuluma kuMose emathafeni akwaMowabi ngaseJordani ngaseJerikho wathi yisho kubantwana bakwaIsrayeli uthi kubo nxa niwela iJordana ukuba ningene ezweni laseKhenani niyakuxosha bonke abakhileyo ezweni phambi kwenu nichithe yonke imifanekiso yabo nibulale zonke izithombe zabo ezibunjiweyo nibhidlize zonke izindawo zabo eziphakeme inkinga Sithembile abazalwane bafuna ukuthatha over kodwa bayekela futhi izinto zabo zakudala baqhubeke nazo basafaka izintamba babeyifake besasezweni akafuni ukuyiyeka ngoba wayifaka ugogo kwaba amazi okugcina kagogo athi ungayikhumuli lentamba sebekholwa sebesindisiwe abafuni ukulahla izinto zabo ezindala ababezenza ababephila ngazo besasezweni abafuni mase sikholwa sesindisiwe kunezinto ekufanele sizilahle ngisho ekhaya kwakhe emzini wakho wawubethele ungakokholwa sibize mntaka baba sibize uthi wozani nizosiphula izinto ezayifakwe yimina sizofika futhi sithandaze egameni lika Jesu sibhonqule siphule zonke izinto ezagcitshwa la manje usaphila nazo wena usuyakholwa ususindisiwe kodwa nazo yikhona la ngisho uNkulunkulu ekwenzela izinto ezinhle nawe usazi ukuthi ubonga bani ubonga zona nombonga yena yini no ngifuna namhlanje uphume la uneshow ukuthi fana uNkulunkulu mekwenzela izinto ezinhle ubonge yena yedwa ngoba uyazi ukuthi uyena yedwa wenza izinto ezinhle fanele sikhiqize sakhe abazalwana abazothembela kuNkulunkulu yena yedwa ngisho kokho ngakholwa mawusiyokwenza i-interview ekubizwa thoza la ungayi uzokufaka izinto ungayi imtshela usigogo sengithandazile sengiright gogo ngiyakhona manje iqiniso lemsulu kunesibuso sabazosipha sona kodwa maye ngakholwa ayikho into azoyikhuluma phezulu kwami ephilayo anikholwa nini wena nginamandla okwenza konke ngayo uKristu ongiqinisayo wena unamandla
Kuthiwani Sithembile? Nibhidlize zonke izindawo zabo eziphakemeyo. Sibhidliza zonke. Leli kamelo lakhe kwangangenwa kulona angena namanje engena manje ngena angena abantu kulelo kamelo lakho. Lezi zinto zakhe oyilapha ekameleni lapha hey. Udengezi lakho la lahla lolu dengezi manje lahla. Lolu dengeza kwakushisa kulona impepho kuncindwa kulona alahle manje sibheka u2026 sizodla umzila manje asokwazi ukuza umzila nawo nje nalezi zinto eziphethe awube umzalwane onima unesikhwama uphethe isikhwama wazi ukuthi nombani angavula lesi sikhwama angabi nankinga ibhodlelana elincane mawunebhodlelana elincane akube ukuthi ibhodlelana nje lokusula lokwenza umlomo ungabi nebhodlelana elincane lingacacile engani masike sathina isikhwama sakho sasivululwe nathi la ngeyilanga ngizongasho ukuthi xawulisa umakhelwane nami ngizothi nika umakhelwane wakhe isikhwama sakho avula bheke ngithi nika umakhelwane ifoni yakho avula bheke no kunezinto kunabantu ekufanele sibadelete sibablock ukuze sikwazi ukudla umzila khona izinto ekufanele uphume kuzo ukuze unge ngiyamkhumbula ubaba uShozi mayethi shiya into uthatha into awungeke ukwazi ukuthatha into ungayishiyanga into khona ama blessings kaNkuluNkulu engeke ukwazi ukuwabamba wamumathe makukhona izinto osayibambile nazo kunezinto ekufanele uyishiye ex girlfriend wakho mdelete mblock ex boyfriend mdelete umblock futhi ayikho into ekuhlanganisa naye kukhona izinto hawu haleluya bazalwane kukhona la uzongakwazi ukuphumela khona mawusakwenye indawo khona la kufanele ugqashuke khona uphume khona kucace thiwani Sithembile ngiyabonga lothi kunjalo lapho uyayizwa le nidle ifa lezo hawu bazalwane lithi iBhayibheli sidle ifa lezo angeke ukwa khona icula saselicula kudala elalithi angeke ubuze ubumnandi baleli vangeli uma usasheba eassembly ekasha amantombazana athi usasheba sisho nathi ngale ngebhesi webaza leyo nto leyo effect angeke ukwazi ukubuza ubumnandi baleli vangeli mawusasheba khona abantu akuza kuhlatshelwe kuthiwe hey wena wahlala wathuna sikhonza inkosi bahleli labathuli bagoqa izandla kodwa ake kudlula itekisi lana imeke yathi nje hibidi bantu abasha itekisi nje kudlula itekisi nje qhu hibidi ubona ukuthi uzaseqalaza azacula impela athi udlubusha bakhe hey phuma kuleyo nto qedela Sithembile nidle ifa lezwe ya nihlale kulo ngokuba ngininikile izwe bafanele sinikiwe lelizwe sinikiwe uthi ngininikezile lona ukuba nilidle sinikiwe lona ukuba silidle kodwa kubiza ukuthi nathi asenze something uyazi ukuthi make njengoba kuzodliwa manje ufika unikezwe ukuthi wena ukudla hayi mawungakudli sofika thina sifike siudla umzila ngisho eplatini lakho unikiwe why ulibele uyiphophotha why ulibele nithi babe ninikiwe lona izwe ukuba nilidle lelizwe leli sinikezwe lona sifuna ukubona amakhansela akholwayo asindisiwe haleluya sifuna ukubona ospeaker beyishaya umthetho abasindisiwe egameni sifuna ukubona ama premier asindisiwe hayi ngengimuzwe lo khona manje akafuni kwenza lutho ngaphandle komthandazo uyayasho ukuthi into leyo kholo uyizwa ngaphakathi ngithi yazi hey asibe nomengameli wezwe sindisiwe
izothi masithi vala iabortion ayivala silalela sizwe. Ngoba uzobazi ukuthi ubeke uNkulunkulu ayikho nento eyodwa engamphazamisa. Umzila udliwe. Sesaphela isikhathi sokuthi hayi abantu abangakholwa le hayi thina singala. Siyoxabana la sibanga ukubanga lana kanti siyeke umzila eminyango. Lithi ninikiwe kusele kunina ukuthi lidleni. Qedela Sithembile sigoduka. Niyakulidla izwe ngenkatho ngokwemindeni yakini. Lalela. Lithi iBhayibheli niyakulidla izwe ngenkatho ngokwemindeni yakini. Ngicela mawuphuma la ubheke nawe ke manje ngokwebranch yakho ke ngoba uzolidla uwedwa uzophinda ulidle futhi nangokwebranch futhi. Silidle nangokwebasi, lidla nangakho konke. Lalela bheka lento kuthiwa Sithembile. Abaningi nibanike ifa elikhulu. Yey! Kuthiwa abaningi abathola ifa. Ngamanye amazwi kusibiza ukuthi asiphume silanda abantu sibafake ekholweni. Ngoba le share soyithola izodetermine ukuthi sibangakanani la. Lithi iBhayibheli abaningi abanikezwe okuningi. Abancane abanikezwe okuncane. Kade ngijabula last week ngiye lapha ya eMalandeni. Oba ngiyabaza abazalwane ngabashiyana nogatsheni lapha. Ngalifica ihholo ligcwele. Ngafica abanye bedla izinto zenhlangano. Khona ngisho ukhansela wakhona ngathi uyabona ke sidla umzila ngempela ke. Ngoba fana mawushiwa wanikeza usabele singaka. Abahambayo bahambe babuye babone hayi ngathi akusekona. Nikhona abazalwane. And umsebenzi wethu thina sonke ukuthi akwande la esikhona. Ngoba ishare esoyithola izodetermine ukuthi sibangakanani. Mamdlamini wakaPP ngicela nambe nyosiza lapha. Ishare esizoyithola izodeterminewa ukuthi sibangakanani. Qedela Sithembile. Nabayingcosana nibanike ifa elincane. Hayi ngeke mina ngifuni bazalwane ukuba ingcosana. Bhekani mina bazalwane. Hayi mina bazalwane angifuni ukuba ingcosana. Ngoba kuthiwa abayingcosana bazothola ifa elingcosana. Kade ngizwa la bethi ngisho imoto siyazamukela yebo no kuthiwa la kuzobheka ukuthi nibangakanani. Kusho la. Ngamanye amazwi mawusawushuma eziyo kasindiswa abantu iya kuNkulunkulu ngeqholo uthi inkosi uyabona sibangakanani. Baba ngicela ishare engaka. Bheka inkosi uthi sibangakanani. Ngicela ishare engangathi. Suqedile Sithembile. Nakuphi lapho inkatho imidla khona umuntu kuza kuba ngelakhe. Niyakulidla ifa ngokwezizwe zawoyihla. Nakuphi la inkosi ekukhomba khona. Nakuphi la inkosi ekukhomba khona. Lithi iBhayibheli izoba ngeyakho. Nikhona abazalwane? Lithi iBhayibheli izoba ngeyakho. 2026 sidla umzila. Cela siphakameni sonke simene ngeenyawo. Masihlangana ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi siyobe sibuzana into eyodwa ukuthi udla umzila ongakanani. Masihlangana la siyobe sibuzana into eyodwa ukuthi ishare yakho wena ibe ingakanani. Uma sesidla ifa uNkulunkulu asiphe lona ngoba sinalo ifa uNkulunkulu asiphe lona. Ngisizeni bazalwane asingathi sikhonza nawe la. Kuba mnandi uyathanda ukubhala ukuthi ukhonze Ark Fellowship Center International. Kodwa nokuhleba futhi awufuni ukuyeka. Uyathanda ukuthi ukhonze Ark Fellowship Center International. Uhamba usifaka nje usifaka ukuthi umfundisi umalungu umfundisi wakho kodwa awuhlebe ubuya ngokuzolala. Uthi ukhonze Ark Fellowship Center ubone uphinde ubonakala ubanga amadoda khona la futhi. Aya ucaca mntaka baba. Athi amaXhosa caca bhokwe. Caca mntaka baba ukuthi uyakholwa usindisiwe. Ake uphume uthi geleqe. Mawuke wageleqe kunama benefits uNkulunkulu azokunikeza wona. Cela sishayeleni uNkulunkulu izandla ezinkulu.
Baba umfundisi uNgubo cela uzothandaza baba. uNjomana akasondele.